Dumba eyakhona la esigodlweni mase sithita indaba futhi ye-ofisi ekuthenini ukuthi zikhona nezinto ezitholakala e-ofisi nakuthi iziphi izinto eziyayitholakala kakhulukazi ema-ofisi noma e-ofisi lakho Dr. Chama. Avela sikubingelele sikwamukele kwiNethezeka TV. Siyabingelela Thabizolo, sibingelele nebandla lonke libukile ababukeli beNethezeka TV. Ngiyabona ukuthi uyakhala ukuthi hayi sesibuye sibe indlala nakuba suke sidingeka nabantu benemibuzo ethile ufuna ukuyiphendula uthola ukuthi awusitholi kalulu ekuthenini ukuthi uyiphendule leyo mbuzo. Ake siqale lapho ekuthenini ukuthi ikhona imibuzo ekuyafika kuwena. Imibuzo engiyibuza abantu abaningi beNethezeka TV babuze nje ngento ezimbalwa, ngizoqala nje ngihlale kuzo kusa-early. Ukuchazela ke ababukeli beNethezeka TV, ugcilaza ukuglama kuqala. Ugcilaza ukuglama usetshenziswa umuntu, induku yakhe iyaqina kodwa iyashesha ukuchama. Nansi lento abantu abahlezi beyibuza ukuthi ugcilaza ukuglama awuliqinisi ipipi. Into yokuqala leyo. Ugcilaza ukuglama awuyivusi induku. Wenza ukuthi ungasheshi uchame. Mawuyiqhude indoda nje iyiqhude ethi lifaka ibidedele, lo muntu ke uyayidinga lento, kodwa uma induku yakho inganawo amandla, ingenawo umdlandla, ingaqini, usungathola nansi ikhombo. Abantu baye bathuke mase ngikhuluma ngamakhombo kade ngichaza ukugqilaza. Ngithe namhlanje ke angizowakhombisa ukuthi umuntu osuke nenkinga ukuthi induku yakhe iyakhathala, induku yakhe inesiyezi. Labantu abanenduku ke enesiyezi, amadoda ke anamapipi aneyezi, lokho ngeke kufihlwe. Ungabona abanye badelela ubala amapipi aneyezi. Uma unepipi nje enesiyezi nje, thola linesiyezi, wona usuke udinga ikhombo. Singachazi into eziningi namhlanje ngizobaphendula ukuthi indoda enepipi enesiyezi elingavuki elithi nje bese liwa phansi ushayela noqala lezo ubone emva kwa 24 hours kuyima futhi liphinde livuka. Nansi ikhombo esetshenziswa yilowo muntu. Iyona khombo ke lesizoyichaza le ukuthi nansi ikhombo usuke udinga iservice yakho nje. Uma uthatha lisavuka isidalo uthola ikhombo engaphezulu kwale. Mase ningasavuka isidalo, hayi-ke lento ukuthi umuntu ahambe eme ezikliniki ayojova ipipa lijova, ngeke ipipa ulifaka umjovo, izodaka umjovo into ingaphindi ivuke unomphela. Usukhokhile 10,000 engabe usondela uzola lento yesintu uchathe kuphela ulungisa imithambo ukwazi uhamba uyobhebha moyobhebha. Hayi ngizokahle ngifuna ukubuya la ekuthenini ukuthi sike sakukhuluma lokho phambeleni uthola ukuthi abantu abaphenduleki ekuthenini ukuthi yini le eyenza ukuthi induku igcine isinesiyezi. Ziningi izinto ezidala ukuthi induku ibe nesiyezi. Abantu badla izinto ezinamafutha, sikabanye babo labo bantu abadla izinto ezinamafutha, abanye badla amaphilisi, bathenga into ekuthiwa amakhamaka. Ngiyaxolisa ukubulala umsebenzi wenu. Ikhamaka amaphilisi lawa aphuzwayo, othi uma uliphuza iphisi uphathwe ikhanda kube ngathi ungenwa yi-flu. Yizo lezo zinto ezenza ukuthi ipipi libe nesiyezi. Mawuzoba nomdlalo uhamba uthenga iphilisi. Nansi imbizo yokuchatha, nansi ikhombo, nanku ugqilaza ukuglama. La awukho umzuliswano ngaphansi kwe-hour la. La kusemnyango awukho umzuliswano ngaphansi kwe-hour. Mawuyindoda nje yiqhude, phuthuma la phezulu Masha House ekhona la Victoria Embankment la qala khona ufield. Ungene e-floor number 9 e-908 uzofika uyithole yonke lento engikhuluma ngayo la lengiyichazayo. Abantu ke abaningi sebeyazi bazofike bayithole lento itholakala khona. Ngizokahle usuthi i-office ke manje noma indawo la usebenzela khona wake wabhala wathi hayi akulona i-office lela i-chemist. Ngifuna ukuchaze nalokho ukucacise ngoba abantu bakhona abakhomenta ngezinto sengathi banolwazi ukuthi wena wathi ufika lapha na wawufuna i-office noma wawufuna i-chemist. Mina ngathi ngifika ngafike ngafuna office. Umuntu ke abantu bathanda vele ukulawulana, umuntu uzobiza ngendlela athanda ukubiza ngayo. Sebengabalawula obhululu babo, mina ngeke bazi bangilawule mina noma iphinde engizosho ngane ngendlela engizokhuluma ngayo. Isuke ingigculisa noma isuke i-right kimi. Ngizokakahle. Mina nje mangitshathi ngise-office uzohamba ye-office ufike uthatha i-product. I-office la kutholakala khona i-product yesolo sotshikazi. Avele singeneke kwinsebenzo zonke ngoba sesiyithintile le esiqale ngayo gqilaza ukuglama ikhombo. Ake singene kumsebenzi wakhona lapha na e-office uma umuntu ethi akafinyeleli la sikhona njengamanje Mlasi. Umuntu engafinyelele kuye edinga le product engafinyelele kule sigodlweni, vele lesigodlweni ungayithola imbiza
kodwa la kutholakala khona zonke izinto ey'ndaweni eziseduze kubona bonke abantu abakwazi ukufinyelela khona kuseThekwini bazoyithola yonke le product. I-product etholakala khona imbiza le oliseka istikha bese ngawufaka lo bhuti ongenzele iy'tikha wenza kancane lezi insuku nanokuthi nami ngimatasatasa kakhulu imbiza yokumithisa le ihamba-ke nephakethe lakhona eliseceleni naku-sticker sakhona kubhalile ukuthi kune-side pocket eseceleni imbiza yokumithisa le noma kuthiwa umuntu wakho uyajova intombi yakhe iyajova ufuna ukuyimithisa umngakho uyajova uthi mina sezanele iy'ngane ey'mbili noma siyanele ingane eyodwa la namadoda phela alawo labafazi athi mina ngizozala iy'ngane ewu-2 mina ngifundile la imbiza yokumithisa nokuthi umuntu wakhe iyajova la ingane iyahlala igama lele mbiza ibhoboza uma ufika nje uthi mina ngifuna ibhoboza umuntu wakhe uzomitha la akugeji nakancane ingane-ke iyahlala iyona mbiza-ke le ozoyithola moya ezumashe ofisi imbiza yokumithisa uma uthi isidoda sakho siwiki ihlanza igazi ishubisa isidoda iphinde futhi kuphe nomdlandla ekamerweni iyona-ke imbiza yami le ekuthiwa ibhobozi yokumithisa. Siqhubeke sibheke nezinye ngoba usuyibalulile ikhombo ezinye zezinto ey'tholakala khona laphana e-office. E-office izinto ey'tholakala khona ezinye zazo ziningi. Kunabantu lanhlanzi othothi sebehambe kakhulu behambe behlola. Abanye sebekhathele ukuhamba beyohlola. Uyahamba umuntu afika ahlolele kahle kodwa mase kufanele kuphume ikhambi lokuthi alapheke angabisalapheka lo muntu. Abantu ke ngokubazwela nanokuba nolwazi nanokuba inyanga engalali ngibakhandele umuthi ukuthi bakwazi ukuzihlola bona. Bakwazi ukuzihlola bona. Lo muthi ufake eglasini unikele ngeshumi elimhlophe eceleni kweglass ulayitha amakhandlela amabili amhlophe bese uyakhuluma ukhuleke kuphahle bese ulala ulinde lo muthi 10 minutes or 30 minutes usuzolala bese undlala phansi noma ulale nje phansi straight noma isiphontshini bese uphuza lo muthi bese uyalala. Abantu abakini abadala bazofika bakuchazele ngawe ukuthi yini inkinga obhekene nayo yini ekufanele uyilungise ekumise kambe empilweni bese ke usuyabuya usuzochatha no mina ngihlushwa 1 or 2 or 3 uhambile wabantu abahlelayo bakutshela mase sekufanele akusize angakusizi ingakho esikholela ukuthi umuntu akahamba ohlela bese iyabuya eze nenkinga ngoba lahlela khona mhlambe kuyenzeka ukuthi usiza lokho unawo amandla okumhlolela into edala ukuthi abantu abahlelayo bangabi nekhambi lokulapha abantu basebenzisa izinto ezithile njengoba singabelaphi siyabakhandela njengoba ngiyinyanga khona abantu obakhandelayo nawo siyabakhandela abantu into yokuhlola uhlanga nje lokuhlola umuntu athi umuntu ngithwasile njengoba izangoma seziningi kangaka manje ifika inyanga ofisi ifikisa ngoma sifike ehlole sihlolela umuntu bese sifanele adla amagobongo noma sisifanele athwasa uthola umuntu ufanele adla igobongo kuphela mhlambe aliphothule adla igobongo kuphela abantu bakhe bese beba right izinto zakhe zidinga ukuthi zihlelwe ngegobongo kuphela bese uthi sangoma kufanele uthwase ngoba sesifuna imali engaphezulu kwale yegobongo ingakho kubona abantu ubona emhlabeni izangoma seziningi segcina ku TikTok uthi seziyadlala ezisha uthothi nje kwamanje umuntu uhleli ku live ku TikTok kuyoze kusekuseni ngakusasa umuntu ehleli live awalo muntu usebenza nini babhoostwa yini babhoostwe lezi inhlanga sibanikeza zona zokuhlola inyanga isangoma singakuhlolela amahlola ngohlanga kodwa ngeke sibe nazo ikhambi sizokutshela yonke into engaphansi konyawo konke kodwa mase kufanele sikulaphe ngesikwazi ukulapha uhlanga lokuhlola ke liyatholakala nginalo nanto abantu babakholwe ngokubona yilolu uhlanga lokuhlola siligcabe emzimbeni kuwe bese uyalibhema ubona yonke into eyimfihlakalo abantu ke bayasaba ukuthi mase umuntu usimsizile usumneze into yokuhlola ingakho babona sebegada abanye ngizwe kahle ake sibuye size la endumbeni sesigodlweni semlazi la sekhona ucacise ukuthi usebenzelaphi emva kalokho mase singena futhi kulezi insebenzo ngoba
ezinye ziba ama-challenges kuwena uthola ukuthi abantu bayakubuza sekufaka ube ney'mpendulo kubona abantu laba basuke bekubuza imibuzo uthola ukuthi thina asikho ngaleso sikhathi ngoba abanye babuzela ngisho abanye abantu ekuthenini ukuthi bephenduleke nabo kulokhu abasuke bekubuza la ekhaya. Iziphi iy'nsebenzo ey'khona? La kusemlazo kwaB esigodlweni angisebenzeli-ke emqashweni. Inyangeni engiyisebenzele emqashweni. Kusemlazi kwaB la ngisebenzela khona la ngitholakala khona. Njengoba mhlawumbe nani nibone ukuthi awekho ama-security. Nakalokhu anafike ngekho angigadwa. Isikhathini samanje-ke abantu abasiza bona abantu abaphanda abenza imisebenzi yezandla baphanda ngendlela ezihlukene. Abanye bajahwa abantu, abanye basuke bedinga ukuqiniswa, abanye basuke bedinga ukucushwa. Iyena umsebenzi yenziwa la esigodlweni. Amaphanda akahlukene. Kakhulukazi ke mawinyanga ulapha labantu abasuke begangile laba abayizigebengu. Yibona abagijima mawala bezofuna izinto. Angeke kodwa umuntu oyisigebengu aze komntini ogadwayo. Uzomvikela kanjani lo muntu enogadwa na usabenzisa zakho? Lo muntu ufike la kwene ebalekela izitha zakhe. Nawe msize phela ngeke ukwazi ukumsiza uma nawe usabalekela zakhe izitho noma usabalekela nawe okwakho kuthe phecelezi okuseceleni. Sisiza labo bantu ke ngendlela ezahlukene. Imisebenzi yokugeza, yokuvula inhlanhla, imisebenzi yokuphakamisa abantu amabhizinisi abo. Yonke lo msebenzi itholakala la. Izwa kahle. Ake sibuye la. Kukhona imisebenzi ke esike sithinte. Kakhulukazi leyo kuvula inhlanhla idinga insukwana ukuthi umuntu kwesinye isikhathi ebe khona ukuthi omunye futhi ebe nesikhathi. Uthe wenyanga eyelaphayo awukho busy kakhulu la ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi ungaba online kuze kusekuseni. Sengifuna ukubheka lapha ekuthenini ukuthi abantu uba lawula kanjani noma ekutheni ukuthi umsebenzi wabo ube ngendlela efanele ngoba abantu kuyenzeka ukuthi befike kanye kanye. Umsebenzi abantu abasuke bezolala bezonikeza indawo yokulala siyakwazi ukuthi sibalekelele ngendlela sibanikeze izinsuku zibe u3. Kuyenzeka zibe ngaphansi uma sizoshesha umsebenzi usuphuthume ngendlela. Kuyenzeka futhi izinsuku zibe u4 kodwa azecela usuku lesi5 futhi azecela usuku lika4 umuntu simenzele into yakhe bese siyamkhulula ehamba kwele ekhaya hamba yosebenza. Kuyenzeka umuntu osuke ephuthuma kulabantu abasuke bezoqiniswa bezocusha sonke nje umsebenzi wabo siyenze siyimpintsho ngosuku olulodwa lo muntu ngomhlawumbe sothi ngiyaphuthuma imisebenzi imile. Kunjengabantu bamatekisi osomatekisi abasuke bedinga into zokuqina zokucupha abadinga izinto zezitha abantu siyakwazi ukubasebenza mhlawumbe umuntu azofika ebusuku simsebenza ubusuku obodwa bese siyamkhulula ahambe ngoba lo msebenzi enjalo iningi la yenziwe mina. Iningi yalo msebenzi yenziwa sekumnyama. Kunomuntu othi mina engina amatekisi manje into zami ziyabheda ishuda phansi angiyiboni imali iphela nalo msebenzi futhi siyayiphakamisa njengoba sithi sisuke sinenhlanhla eminyama nenhlanhla emhlophe. Lento sikwazi ukuyibeka egcekeni lomuntu ikwazi ukuphakamisa ibhizinisi lomuntu. Makuwumuntu osuke nesibindi athi mina ngifuna ukuthwala ngedlozi siyamthwalisa umuntu ngedlozi kodwa leyo ke sekuyinto yangelinye ilanga mase sesiyibeka ngoba nayo siyadinga ukuthi sike abantu sibaphendule emibuzweni bede beyibuza ukuthi mawuthola ngedlozi kusuke kuyini kodwa ke sesobe sichaze. Ngizwe kahle ngifuna ukuthi sibheke le ekuthenini ukuthi into iyaphakanyiswa. Cacisa ekuthenini ukuthi umuntu mefika ubhekana naye ukuthi ekhaya kulawula abani. Wena njengenyanga wenze njani lapho uyakwazi ukumukela noma afika nomuntu omdala noma usebenza lo muntu? Umuntu ufanele asho ngiyesikwazi ukunikeza insizwe sencane sinikeze into kanti kusala kusakhona ubaba ekhaya. Fanele indoda ihambe iphumele imele indawo yayo la izokwazi khona ukwenza into za ngendlela ngoba mase usungasaligcina usiko lalento uzoba nenkinga izodla. Kufanele umuntu umeza ezofuna into azoyifuna kuzophamisa umsebenzi wakhe ngoba unayo imali akaphume phela hambo oyimela. Ngizwe kahle ngifuna yabana lapho ucacisa kahle okusho ukuthi indoda ayimele ingabisaligcina usiko lasekhaya futhi iphume nje iphele usikweni lasekhaya. No ingaba khona usuku lasekhaya kodwa into yayo ayibeke la izoyibeka khona ibuye ize ekhaya makuzokwenziwa izinto.
ayibuye ize ekhaya makuzokwenziwa izinto, ingathathi yonke into yayo iy'mfucu zakho kusakhona abazali ekhaya, isaphethwe njengoba esayekhaya lo muntu usaphethwe, akaphuma ahambe oyimela obeka laphaya into zakhe zonke, yonke into ayenza yenze laphaya. Uma kuthiwa ekhaya kunento akabuye eze ekhaya. Hlukanisa inhlanhla emnyama, inhlanhla emhlophe, inhlanhla emnyama ikhona la ekhaya, inhlanhla emhlophe ikhona la ekhaya. Yeah. Inhlanhla emnyama ikhona, siyayitshala futhi siyayibeka futhi egazini lomuntu. Inhlanhla emhlophe ikhona futhi nayo, yona itshalwa kuphela. Oh, emhlophe itshalwa kuphela. Itshalwa kuphela ngoba into esuke izotshalwa egcekeni ikwazi ukuthi igceke lamukele yonke into kuvuleka iy'nhlanhla zasekhaya. Ngizwe kahle. Abantu ukuhlukanisa ke manje igaba zokusebenza, iy'nsuku zokusebenza ekhaya. Kuyaye kube yiziphi iy'nsuku zokusebenza noma umuntu masefonile ethi uyasondela nje uyakwazi kube esekhaya, uyakwazi futhi ukuba lapha e-office la uphinde usebenzele khona? Mina e-office ngitholakala ngaleso sikhathi. Oh, yeah. Ngisebenza esigodlweni ngoba ngiyinyanga, angikwazi ukushiya isikolo sodwa kuze kuphele isonto noma kuze kuphele usuku lonke ngizovuka nge-office. Mina ngithola esigodlweni usuku engingalisebenzisa isabatha kuphela. Oh yeah. Zonke ezinye iy'nsuku ngiyayisebenza. Yeah. E-office kuvulwa Monday to Sunday. Yeah. Yeah. Okusho ukuthi umuntu uma kunento ephathekayo lezi ezithengwayo uyakwazi ngisho ukuphathisa e-office uma esefonile wamchazela, and umuntu ufonela wena ngqo ukuze umyalele. Ngicela unalokho ugcizelele ngoba kukhona abantu othola ukuthi sebengaba osomathuba besebenzisa information noma iy'namba zabo ekudluliseni izinto okungazona lezi esikhuluma ngazo, kube sengathi badlulisa zona. Akucacise lapha ekutheni ukuthi abantu bathola wena ngaleso sikhathi mabefona. Umuntu nje mefona ufonela mina, ifoni ibanjwe yimi. Na-WhatsApp futhi umuntu mefona usuke ephendulwa yimi, mina ngisebenzisa WhatsApp kodwa nje ngisebenzisa inamba eyodwa nje, ngithola inamba eyodwa. Owase-office wala entombeni? Owase-office konke nje okusuke nje ukudinga uma usuxhumana nami noma uthi ubuza into isebenza kanjani, nezinto ey'ningi eze-office ibhaliwe ukuthi zisebenza kanjani, konke kutholakala kimi ngoba nazo iy'bunge ziyatholakala e-office nakimi ziyatholakala futhi. Hayi, kulunge kakhulu. Ukunika abantu imininingwane nelokugcina ungadlulisa sizwe ekuthenini ukuthi utholakala kanjani, ucacise lokho nalapha e-office uma befona ngoba ibanjwa wena ingcingo, bakuthola kanjani abantu uma fika e-office umuntu, nokuqinisekisa ekutheni ukuthi singajabule ukuthi eqinisekise ekutheni ukuthi ufike endaweni okuyiyona yini. Uma usuke nje ufika noma ungifonela enambeni othi 067 164 6507, 067 164 6507. Uma usuke i-office liseThekwini phakathi enkabeni edolobha, ikhona la Victoria Embankment no-Field Street, la kuqala khona uField ngasemtateni, eZumasha House e-floor number 9, e-office 908. Uma ufika yonke into ibhalwe Dr. Mtatela, uma ubuza phansi abantu abagada ama-security uthi uze kwa-Dr. Mtatela bazokuthatha bakubeke bakuyalele. Dr. Mtatela, sibonga kakhulu ngesikhathi. Okay. Okay, Dr. Mtatela, kukhona abantu abaqhamuka kuma-province ahlukahlukene njengakoGoli, koMpumalanga, ko-Cape Town, othola ukuthi kufanelekile ukuthi begcina itholakala impahla kubona engeke begibele ngaleso sikhathi beze la eThekwini, uthola ukuthi bazothenga ngaleso sikhathi. Magumbo manje omhlaba worldwide siyakwazi ukuposa, siposa ngoPep, uPostnet, uCourier Guy, uAmarex, bese siphathisa namatekisi, siposa yonke indawo. uDHL kwabakude ngaphandle kwezwe lakithi siyakwazi na ukuthi impahla yethu iyafinyelela kubo. Okusho ukuthi umuntu odinga nje ukuposelwa iproduct ingafika qathatha. Nokuthiwa umuntu uhlela kuphi, sikhona yonke indawo. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu kweNethezeka TV nababukeli beNethezeka TV. uDr. Mtatela iyabonga, ngibonga nesupport eninikeza yona. Ngithi nje abantu abaqhubeka baphila iqiniso eningenzela lona, nami futhi ngiyonenza iqiniso sonke isikhathi. Akekho umuntu oyofaka into yakhe ufaka imali yakhe, imali ingafiki, impahla yakhe ingafiki kuye. Siyabonga kakhulu nje ngokungethemba, nami ngithembekile vele niyabona. Nani-ke nihlale nibe bahle, abangamithisi abamithise njalo, zondliwe futhi ney'ngane. Kunjalo mbukeli lapha ekhaya, abangamithisi abamithisi, kwathiwa zalana nande.
Kama ngungumzothule ngwakashembe Sibongo. Le Nethezeka TV ungakhohlwa ukuthi follow nathi, ungena ku Instagram, ungene lapha ku TikTok, ungene ku Facebook, ungene ku YouTube uthi Nethezeka TV. Ngumfuka Hliziyo emashumshumu Foskopdela Kalamasoka into bathatha badotsela empahleni uMphindlemane. Umama omkhulu kwisigata sibhodo ongaphathwa ngaphezulu thena khurikhanda ngoba zonke into obuzikundile uhande manje acija ikhanda. Wacija umsholo ntomzimbile enyeka enqathinya seClermont. Anobone namajuba amabili eshaya ingoma phezulu kwentaba yezulu. Ayiphinde idibane. Yipha.